laphana encwadini yabase-Efeso chapter 4 amavesi 1 to 6 bese seqa siya ku-17 kuya ku-24. Amen. Ake sithandaze. Baba wethu ongcwele, Senkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga ukuthi usiphe leli thuba Baba lokuba silalele izwi lakho. Sicela Baba umoya wakho ongcwele akhulumisane nathi ngalo. Alisebenzise ukuthi lisishape, ukuthi simfuze uJesu osibizele kuye basifane naye. Siyacela Baba sikwethemba ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Ukuqala nje ngizothanda ukubonga labo abaye bangisiza kulezi nyanga ezimbili benza umsebenzi ukuthi bethule izwi likaNkulunkulu. Inkosi inibusise bazalwane, siyabonga. Inandisele, inikhulise, kube ludumo kuyona. Siyabonga impela. Ekuseni namhlanje ke ngifuna ukuba ngilethe isihloko esisha engifuna sikhulume ngaso kule nyanga mhlawumbe oziweqele nakwezayo, esithi who is Jesus Christ? uJesu ungubani? Jesu Kristu ungubani?
namhlanje kodwa ngisazoletha izwi elisingeniso leli izwi elisingeniso engicela ukuthi sikhulume phansi kwalo isihloko sithi ukumela uJesu emhlabeni, representing Jesus in the world. Representing Jesus in the world. Ukumela uJesu emhlabeni. Omunye ngathi ke engathi uthi isifundo sizohamba ekutheni ungubani uJesu. Pho singamela kanjani singekafundiswa lokho ukuthi sazi ukuthi ungubani? Singami-introduce kanjani umuntu singa-introduce kuyena? Mhlawumbe ngasho njalo omunye. Kodwa yami impendulo ithi iningi lenu la kule ndlu esikuyona niyamazi uJesu. Angithi iningi lenu niyamazi uJesu. Siyamazi uJesu kanye nani. Wamamukela ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Futhi ulifundisiwe izwi futhi sizamile ukuthi sihlale kulesiqubulo sethu ukuthi esithathwa lapha kwabaseKolose 1 ngxenye ka27 verse 27 kuye ku28 ukuthi Christ in you, the hope of glory. Him ndabe lapho ke la siqala khona. Him we preach, warning everyone and teaching everyone with all wisdom, that we might present everyone mature in Christ Jesus. Esimshumayelayo siluleka wonke umuntu, sifundisa wonke umuntu ngokuhlakanipha konke ukuze simise wonke umuntu ephelele kuKristu. Ngakho kusethubeni ke lokuthi ummeli uJesu kulomhlaba. Ukhona ongasho ukuthi I'm not equipped to represent Jesus. Ukhona ongasho no, I'm not equipped to represent Jesus where I am. Ukhona ongasho angabikho kuleso simo mina angahlonyiswa ngwanele ukuthi ngamela uJesu la ngikhona. Akekho. Okay. Ingakho ke ngithi ke namhlanje siqala lapho kanye ke ukuthi mela uJesu lapho ukhona. Incwadi umpostoli uPawulu ayibhalela leli bandla lase-Efesu kwakuyincwadi yokuba akhombise ibandla ukuthi lingamela kanjani uJesu emhlabeni. Hayi lase-Efesu kuphela kodwa yonke Asia Minor leyana, ngoba kwakukhona amanye amabandla laphana, ibandla laseKolose, ibandla laseFilipi, namanye amabandla laphayana kuleya ndawo lapha kukhona ibandla lase-Efesu. Kwabakhona emveni kwalokho sizwa sekukhona amabandla aseLaodikiya, ibandla laseThyatira, ibandla wayefuna ukuba lawo mabandla azi ukuthi uJesu kufanele amele kanjani emhlabeni. How they should represent Jesus on earth. Futhi hayi lawo mabandla ase-Asia kuphela, amabandla omhlaba nawase-Afrika,
hayi la eAfrika nje kuphela specifically awase-Maritzburg, hayi awase-Maritzburg nje kuphela, specifically leli laseSakhumdeni, ukuthi how should you represent Jesus on earth? Umele kanjani uJesu emhlabeni na? Uma ivula le ncwadi yakhe umpostoli uPawulu lapha kuverse 1 uthi lesahluko kule ngxenye yayo le ncwadi. Uma ivula le paragraph by paragraph yencwadi kwakuyincwadi eyodwa le ingenama chapters. Uma ifika kule paragraph uthi awusifundele ngezwi lokuqala. Uthi mina siboshwa enkosini. Uma ufunda kwesingisi amahumusho maningi awesingisi kamahumusho. Amanye athi prisoner of the Lord. Amanye athi prisoner for the Lord. Amanye athi prisoner in the Lord. Kulamahumusho wonke mina ngihambisana kakhulu naleli lithi of the Lord, prisoner of the Lord. Uma elapha yanejele umpostoli uPawulu ebhala incwadi, uma ungabuza nogada bebemgada lapha yana ukuthi lesiboshwa ke la esiboshiwe isiboshwa sikabani, onogada bezokutshela babezothi isiboshwa sikaKesari, ngoba laphana wayiboshwe elindele ukubonana noKesari. Kodwa yena wayengazithathi ngokuthi uyisiboshwa sikaKesari, wayisiboshwa senkosi uJesu. Ngamanye amazwi uthi uKesari akalutho compared to my Lord. Uma ngidla ngokuthanda kwenkosi yami. Yingakho nje noma laphana ejele wayithi uyathokoza kakhulu, ngoba ukuba khona kwakhe ejele akangenanga yedwa, ungene nenkosi uJesu. Uthi ngisiboshwa senkosi, kuthiwe laphana enkosini in the Lord, kulandelwa ihumusho elinye kulamahumusho isingisi elithi in the Lord, enkosini. Hayi isiboshwa senkosi. Kulezi boshwe ezikhona zonke mina kuzo zonke ngesenkosi. Inkosi uJesu, hayi yala emhlabeni, inkosi uJesu. Ngidla ngokuthanda kwenkosi uJesu. Would you disagree ukuthi umpostoli uPawulu wabakhona lapha ngokuthanda kwenkosi uJesu? Ungakuphikisa lokho? Yini eyenza ubone ukuthi ngempela ukuthanda inkosi uJesu? Mhlawumbe ngeke ngakusho lokho in the past, ukuthi yini ekhombisa ngempela ukuthanda inkosi uJesu kube lapha. Number 1, khona wangitshela. Yebo, guys. Wathola ithuba lokushumayela lapha yena. uJesu wayemthuma uthi hamba oshumayeza lawa masosha, hamba amaningi aphenduka amasosha la eboshwe nawo. Yes. So one thing, ikuphi okunye obona ngakho ukuthi hey kwakuyintando kaJesu ukuthi aye laphana ejele? Izincwadi azibhalile, ayengeke athole isikhathi uzibhala ukuba esagijima ehambe eshumayela.
ngenkathi ehleli lapha ejele wabhala izincwadi yabaseFesu, yabaseFilipi, yabaseKolose, yakaFilemoni. Incwadi eziwusizo kithina namhlanje. Wakwazi ukukhuluma nebandla lonke, usakhuluma nebandla lonke kuze kube manje, which means inkosi uJesu ayisiboshwa sayo lapha. Hayi sikaKhesari. uKhesari wayengathi yena ubophile, kodwa he was an agent esetshenziswa inkosi uJesu ukuthi akumhlalise phansi enze omnye umsebenzi engifuna wenza. Akazi uKhesari ukuthi noma egqugquzelwa uSathane ukuthi akalwe nevangeli, akaboni ukuthi yindlela yenkosi uJesu ukuthi alande mo. Kuthini lokho kuwena? Ngawe-ke manje lapho ukhona yazizokhetha ukuthi inkosi uJesu ngelanga ukuthanda kwenkosi uJesu. Unless ungene lapho ngezono zakho, hayi ungasho uma ufakwe izono zakho ukuthi ufakwe inkosi uJesu. Kodwa lapho ukhona noma isimo sinjani, usho ukuthi hayi ngilapha ngokuthanda kwenkosi, kuthanda inkosi ukuthi ngibe la. Usho njalo-ke umpostoli uPawulu la. Abe sezothi lapho-ke uthi-ke ngenxa lokho elapha ejele phakamisa uJesu, utshela-ke manjena amabandla abazalwane ukuthi uthenze njani? Sifundele lokho akushoyo. Hambani okokuqala uthi hambani. Uthi yes, ngiyanicela ukuthi nihambe ngokufanele ukubizwe nabizwa ngako. So ubizwe ukuba uhambe. Ukuhamba-ke kusho ukuthi ukuhamba, to walk. It's not just to walk, kodwa ukukhulunywa ngempilo yakho, behavior yakho. Phila ngendlela obizela ukuthi uphile ngayo. Phila ngendlela inkosi ekubizela ukuthi uphile ngayo. Musuphila ngale ndlela yakho, ngemvelo yakho. Phila ngale ndlela inkosi ethi phila ngayo. Yilokho ekushoyo la inkosi, la ekushoyo umpostoli uPawulu. Uthi kanjani? Uyakubeka ukuthi sibizele kuphi bazalwane? Humility and gentleness. Ngokuthobeka konke nani? Nobumnene. With all humility and gentleness. Wow. Humility and gentleness. Ngokuthobeka nobumnene. Ake sime lapho nje lokho kokubili. Ukuthi ukuthobeka nobumnene sikubona kubani? Isimilo sikabani leso? Isimilo senkosi uJesu. Uma ikhuluma lapha kuMathewu 11 uthi ngithobe, verse 29, ngithobekile ngenhliziyo. Athi ngimnene. Athi niyokufumanela ukuphumula imphefumulo yenu ngokuba niza kothobekile komnene.
That's who he was. Ehamba lapha emhlabeni uhamba othobekile. Uma ufunda kwabaseFilipi chapter 2 verse 5 kuya ku-9 kuthiwa mawubeke inina lomqondo awukhona nakuKristu Jesu owathe nesimo sobunkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Kepha wazidela ethabatha isimo sencengo. Oh, how humble are you, mzalwane? Are you humble? Uthobekile. Lesimilo sikaJesu sentobeko sikhona kuwena. Othobekile. Othobekile. Uyazi futhi uma esolwa uba njani? Uyalalela. Uyalalela. Owalayo ukuba nalesimilo seNkosi uJesu ngeke uzumsola. Uma yenza okuthile umtshela ukuthi ingathi busuphambuka lapha. Uyadinga. Uma usho ukuthi hayi ubungahambi kahle uma sowenze nje. Uyadinga. Ubungakhulumi kahle uma sowenze nje. Uyadinga. Othobekile uyakuthobela lokho. Ukululekwa, ukuqondiswa, ukuyalwa ekulungeni ngoba izwi kaNkulunkulu lilungele lokho ukufundisa nokuyala nokuqondisa ekulungeni ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe wonke umsebenzi olungileyo. Olalelizwi ukuthi likushape likufanise noNkosi uJesu nobumnene uthi ngimnene abesethi futhi okulandela kuthiwa yini ukubheka kade awulisho lelo nokubheka kade patience ngazi noma sesisho njalo yini sithi umuntu opatient ubheka kade ukuhumusha ayikho into enzima njengokuhumusha from one language to another. Such a difficult task. Ukubheka kade hey akaze bheka kade uMathesha ungeza ukuthi kuthiwa lo njalo akaze bheka kade uMathesha ayake nisho bazalwane mkhisi uma ngisho njalo ukuthi hey uMathesha akaze bheka kade yabo. But la kukhulunywa nge-patience. Umuntu obekezelayo uyabekezela. Hey, naleyo futhi i-character yeNkosi uJesu. Ubona ukubekezela kwakungakanani. Akekho umuntu oyifundisa njengeNkosi uJesu. Futhi akasoze abe khona uyokafanelayo ngokufundisa. Never ever, not in this world. Akekho oyokafane naye ngokufundisa. Kodwa efundise kangako. Ebafundisa kangako abafundi bakhe. Hey. Ake ngizwe la kothisha. Uma kwakuwena thisha ofundisa laba bafundi. After 3 years uthola ukuthi Nkosi yami. Uthi ngiqedile isyllabus. Kodwa laba bafundi bathola uF bonke. How would you feel? Awungekubona ukuthi hawu kaze ngazithola izidomu.
After wokuza uJesu laphayana useyiqedile isyllabus 3.5 years ehleli nabo ubusuku nemini ebafundisa hayi kuphela ngezwi nangenkambo yakhe nangendlela akhuluma ngayo nabantu ehamba nabo phakathi kwabantu nabamdelelayo ebabona wenza kanjani. But these people lutho uzothi lapho esethi uyiqedile isyllabus ethi hayi-ke manje sengiyahamba ngiyezuleni likababa. Uthi uThomas asiyazi indlela. Uthi uJesu adideke uJesu, awuyazi indlela. Omtshela-ke siyofika lapho emtshela khona leyo ndlela. Emveni beseshilo uthi nansi indlela uqhamuka uPhilip naye. Mind you, Philip was one of the first 5 followers of Jesus. uPhilip yonke leminyaka uthi uPhilip, Nkosi sibonisa uyihlo usanele. Uthini uJesu? Yonke leminyaka nginani Philip, namanje awukangazi. Namanje awukangazi. uJesu was there to present himself ukuthi ngazini. After 3.5 years abakamazi. Won't you give up uthi ake ngiqale nelinye iclass? Tisha, wawungeke usho ukuthi angiqale nelinye iclass. Iyafika leyo mntwana. Iyafika kodwa manje bese usesubone ukuthi vele elinye iclass awuzokwazi uqaleke ukuyozama ama-strategies amanye. Uzobadonsa kanjani ungena abambalwa abayizwa. Kukhona abambalwa, hayi iklasi lonke. uJesu efuna wathatha iklasi encane ngoba efuna ukuthi lento bayithole kahle. Hayi bayithole ngengqondo kuphela, bayithole ingene kubo kube impilo yabo. Uthi lona asikamazi uNkulunkulu. After 3.5 years ngazisa ngoNkulunkulu. Uthi obone mina ubona uBaba. Andiboni uthi ngubaba nobaba ukimi na. How many times did he say that uma ekhuluma nabaFarisi? Uthi ngibaba akukho engikwenza ngaphandle kaBaba. Namhlanje bathi sibonisa uyihlo kusanele. Uthi obone mina ubona uBaba. He was patient with them. Wabamnene bona wabalalela, wabamnene futhi wababekezelela benjalo. Ukumbona ukuthi ukubekezelela kanjani wena-ke manje. Uyukubone lokho ukuthi ukubekezelela kanjani uJesu wena-ke manje. How patient is he? How patient he is with you. Uma patient kangaka with you, how come you are not patient with other people? Kuthi nibekezelelane, uqhubeke ukusho ulifunde lelozi. Lokubekezelelana. Nibekezelelane ngothando. Bearing with one another in love. Yabona manje nibekezelelane ngothando, out of love. Kusho ukuthi zonke lezi zimilo zikaJesu ziqhamuka entweni eyodwa nje yini? Uthando. Isithelo sikamoya uthando. Nibekezelelane ngothando.
lokho kuveza isimilo sikaJesu. Azoqhubeka athi nikhuthalele. Akusho. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Bunye bukamoya. Akusho ukuthi sibenze ubunye bukamoya, kuthiwe sikhuthalele ubugcina ubunye bukamoya. Uma kuthiwa sikugcina ubunye bukamoya, kusho ukuthi kungaba khona inkinga wenze njani? Uma singakukhuthalela ukugcina ubunye bukamoya, ngaba khona inkinga yakwenze njani? Yokuhlukana. Ngaba khona leyo nkinga yokuhlukana. Kodwa kusho ukuthi akube khona leyo nkuthalo. Make every effort ukuthi angibugcine lo bunye ngoba bukhona. Umoya ingcwele wenza abantwana bakaNkulunkulu babe munye. Kukhona ichorus laliculwa, angisalizwa liculwa manje. Elalithi senze sibe munye, senze sibe munye, senze sibe munye, yonke indawo. Senze sibe munye, senze sibe munye, senze sibe munye, yonke indawo. Senze sibe munye. Utshela ba kufanele sithi sigcine simunye. Ungasho ukuthi senze sibe munye. Simunye. Osindisiwe, oze enkosini uJesu. Simunye naye. Niyezwa bazalwane. Oze enkosini uJesu. Wamamukela uJesu yenkosi nomsindisi. Nimunye naye. Nimzimba munye naye. You belong together. Unless akafikile esiphambanweni. Ngoba khona abanye singahamba sihambe nabo thola ukuthi kanti lo muntu azange afike esiphambanweni. Azange kuseyiloyo. Yiloyo uyoduma ubuza naye khula nabo bathi wenzele njalo sibanibani awuthi Nkosi yami. Kanti uJesu wenzeni kuye? Kanti uJesu wenzeni kuye? Uma eseyilanto akhule yona. Niyezwa bazalwane. Simunye ngoba sihlanganiswe inkosi uJesu ngothando lwayo. Yasithethelela izono. Safinyelela ekubeni abantwana bakaNkulunkulu. Sigazi linye. Igazi lika Jesu elisihlanganisayo, hayi igazi lemvelo. Hayi. Hayi mkhize. Ukuthi uzothi masihlangana nomnye umkhize lapha yanothi, imangiqala ukubona umuntu ke manje. Usho uhamba nami. Uthi mangiqala ukubona umuntu ke manje. Uma sengabuza lo mkhize, wemkhize usindisiwe? Athi yena, athi yini leyo? Awuthi kanti uthi bawuthi bahlangana nomuntu uthi kanti usho umuntu oyisihogweni. Owakwenu yilona osenkosini uJesu. Sibe munye bazalwane. One. Hayi sibe munye, simunye. Kodwa asenze njani? Asenze njani nalobu bunye? Sikukhuthalele ukwenze njani?
ukubugcina ngoba ungena inyama ungahlakazeka. Okay, bese kuthiwani ke beka utsho konke. Yebo. Yes. Lapho nje ebunyeni nje. Munye. Simunye kuyo yonke into ngoba sikhonza kuthiwa yinye inkolo. Yinye inkolo. Yes. Only one faith. Niyazi ukuthi khona inhlangano ekuthiwa i-interfaith. Niyayazi leyo nhlangano ekuthiwa i-interfaith ehlanganisa iy'nkolo. Interfaith. There is no such thing. There is no such thing as interfaith. There is only one faith. Yileyo nto abangasithandeli yona manje ezinye iy'nkolo mbumbulu. Ngasho njalo. Azisithandeli lokho ngoba sithi yinye inkolo. There is only one faith. There are not many faiths. There is only one faith. Bonke abanye bedukile. Zonke ezinye izinto ezizibiza ukuthi ziyinkolo zedukile. Nifuna ngizisho ngamagama. I-Islam yedukile, i-Hinduism yedukile, yonke into ekhona ekuthiwa yi-faith engesiyo engekho kuKristu edukile. Even eJudaism yedukile. Yize bephatha lona iBhayibheli. They are lost because they deny Christ. Zedukile. Angikhulumi-ke ngale eseyakhiwa sekuthiwa yinkolo nayo eyamadlozi. Yeduke ifile ngoba kukhonzwa abantu abafile. Yedukile. Izinto ezidukile zonke one faith. Ngokuba one kule nkolo eyodwa nani futhi yini enye futhi ekuthiwa ikhona yinye inkosi, munye umbhaphathizi. Munye uNkulunkulu uyise wabo bonke. Nophezu kwabo bonke. Okubo bonke. Ophakathi kwabo bonke. Okay. One. That's why kuthiwa nikhuthalele ukuthi keep that oneness. Akusho ukuthi that's why uyothola ukuthi siyabaleka uma sekuthiwa nayi interfaith. I know only one faith. I don't acknowledge Buddhism as faith. I don't acknowledge Hinduism as faith. I don't acknowledge Islam as faith. I don't acknowledge any of the pseudo-faiths as corner. There is only one faith. Kholwa inkosini eyodwa, inkosi uJesu. Okay. Asiqhubeke. Keep that faith. Bese maseqa siyezansi.
Okwethu-ke is to maintain that unity. Nezwe libone ukuthi labantu bamunye, babambene, mamunye. Siye-ke evesini elilandelayo ka-17 kuya ku-19 lapho kukhulunywa khona ngabezizwe. Osifundele lapho kuvesi 17. Yes. Kuthiwane ungabusahamba njengoba kuhamba abezizwe. Uma kuthiwa abezizwe kusho abantu abangakholwa inkosi uJesu. Ungenzi njengabo ebuzeni bengqondo yabo, ngoba ingqondo yabo futile, banengqondo ephambeneyo. Uyazi ukuthi uma uhleli nomuntu ongakholwa uhlangene uhleli nomuntu onjani, onengqondo enjani? Ephambene. Oh yes. Yazi lokho ukuthi ingqondo yalo muntu umsangano uhleli nawo. Kodwa kudinga ukubekezelela. Ngoba nawe udinga ukusindiswa, uphume kuleyo ngqondo. Ngoba uhamba ngengqondo kade vele uhamba ngayo. Uthi uma umbuka ukuthi yini loya ngingekazali nenkosi uJesu. Uma ngabe udlulele kulokho awuyikho yithi ngabe nami senginje ukuba ngangasizwanga inkosi uJesu. Niyezwa na? Ngabe senginje ngoba ubuswa ingqondo ephambene. Uhamba yonke into isukela la kumuntu ukuthi umqondo wakhe uthini. Kuthiwa banjani futhi? Utility of their thinking. Into abazicabangayo nje bacabanga yonke into engayindawo engathi sho. Okay. Kuthiwa abazi, they are ignorant. They're ignorant. Hayi noma ngaba usifundisa singakanani. Who told you how ignorant this man is? So highly educated. Ignorant mayelana nempilo nokuphila. Ukuphila okuphambene nentando kaNkulunkulu. Kuthiwa lapha laba bantu ekuthiwa asingahambi njengabo. Kuthiwa bayizilima. They are foolish. Njengoba nathi asinjalo. They are foolish. Le foolishness ukhuluma ngayo lapha Titus 3 verse 3. Akuyibheke lapho. Le foolishness akhuluma ngayo lapho kwawo 3. Uthi nathi sasenjalo. Hey. Ungazibonga ukuthi hey mina ngahlakanipha. Hayi, Musa kaNkulunkulu. Osifundele Tito 3 verse 3. Kade sesiwula abangalaleliyo, yes? Yes. Isibula siyadukiswa kalula nje. Silandela yonke into le. Sasenjalo. Sikhonza izinkaluko nokutamasa.
yo sikhonza izinkanuko nokutamasa ukuthi ukuphila ukutamasa sihlezi ebubini nangomhawu. That's where we were. Sasinjalo sizondekile sizondana. Sasingazondela ubani ongadlalwa ngathi asifanele ukuzona ngey'nto esasizenza. Hey, mhlawumbe wena awukazi uzonda, awukazi uzonda. Impilo yakho nje yemvelo oyenzayo ayizange kwenza ukuthi kube khona izinto ezikwenza uzonda uzenza. Hey, uyajabula uma ungazange ube njalo. Ngisho noma usindiswe umncane uyothola ukuthi hey ngazondela. Ngikhumbula mina ngisomfana ngangifunda secondary school. I think I was doing my sentubani manje grade 10. Lapho kwakhuluma umfana omunye ekhuluma ngami nomfowethu uthi asive singamagwala washo yonke into ayithandayo. Ngase mina ngalomlomo wami waphuma inhlamba yokumthuka lo mfana ngidlulisa ngalo obelethele lo myalezo naye kimi. Kanti naye uzobe yadlulise le nhlamba ayise kulona. Ngiyakutshela ngathi ngithi ngiyahamba ngelinye ilanga ngahamba ngathatha ibhayisikile lo mfana esasihlala naye ngathi hayi kwashwaya ngathi hayi hamba ngebhayisikile mina ngizolandela ngeenyawo. Angena ebhayisikileni lakhe ngabashiya bonke laba engihamba nabo. Hamukiyani lo mfana bengimthuka. Kanti umgwaqo unegravel awusalungisa umgwaqo ugcwele igravel lapha kuhambeki na kahle. Hayi wafika qhamuka kwakhe qhamuka kubamba lona ibhayisikile leli ngesonto. Mayibamba kanti buyisele eceleni la. Utheni usibanibani? Utheni usibanibani? Yabona wayesenzonda lo mfana. Ngangizondeka ngenxa yenkulumo eqhamuke kimi emlonyeni wami embi. Ngathi ngisathi nami wena wadedela walikhuza phezulu ikhanda angiphethe lutho. Wathi yaphinde wesibili ngayibamba ngizabamba. Emveni kwalokho sazondana naye. A little boy noma uneminyaka emingaki umuntu wenza grade 10, 15. How old are you? Huh? 16. How old are you? 20. Mungekho enkosini. Hey. Bakhona bakuzondayo. Hayi ngokungafanele. Ngenxa yakho. Noma usenkosini. Kukhona abebekuzonda. Hayi ngamanga. Kodwa ngenxa yakho. Nginamanga na. Linamanga izwi lenkosi. Sasizondeka sizondana futhi. Qhubeka. Awuqhubeke khona lapho. Khona lapho kuthi ya ku-5. Ya ku-verse 5 lapho. Kungengamisebenzi wasisindisa kungengamisebenzi yokulunga esayenza. Wasisindisa
Siyasibhidliza kungenamisebenzi yokulunga esayenzayo. Kodwa okwesihawu sakhe. Ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa sibe basha umoya omngcwele. Oh yes. Ngesigezo ukuphinda ukuzalwa senziwa sabasha ngumoya ingcwele. Kodwa sasizondana kusho ukuthi yikho ukuthi asingabi sahamba kanjalo. Niyezwa bazalwane? Ningabi sahamba kanjalo. Kuyashiwo ezinye izinto abayizona ukuthi abanjani bahlwelwe. Lungisani lapho kwelesizulu ukuthi abahlelwe bahlwelwe emqondweni. They are darkened in their minds. Kumnyama. Banjalo. Qhubeka. Kuthiwa banjani futhi? Behlukanisiwe nokulunga kwenkosi. Separated. Ayikhona ufunda 19. Abathe benjani? Bebuthundu. Wena babanjani? Uma kuthiwa buthundu kusho ukuthi bengasenamizwa. They are callous. They are insensitive. Bazinikele emanyaleni. Akuyona impilo ephilwayo leyo namhlanje. Bantu abami nina nisebasha. Impilo ephilwayo ontanga benu. Impilo yani bazinikele emanyaleni. Akunjalo? Bazinikele emanyaleni. Ukuphila emanyaleni kwesathu nampilo leyo. Uma ungekho emanyaleni abaphila kuwona uyahlekwa. Nginamanga. Uyahlekwa. Awunantombi. Athomi abeze NSO5 here. Manyala la. Oh, awunasoka, awuna boyfriend. Uphila kanjani? Manyala la abaphila kuwona. Uyothola ukuthi yena mhlamba awu5 awakhe. Ama boyfriends. Bazinikele emanyaleni. Lawo manyala impilo yayiphilwa ngalesa sikhathi abakhuluma ngayo. Kwakuphilwe emanyaleni kuleli yazwe eAsia Minor. Kwakuphilwe emanyaleni. Lawo manyala thina sikhula siseyizingane. Hayi angisho sasingasindisiwe. Sasisezonweni nathi. Kodwa khona izinto ezenzeka manje esasingazenzi. Esasizisaba. Manje uyayibona umfana emini intombi nje. Bemini nalapha ekhaya sithe siyaphuma sathola ukuthi sakhipha-ke lapha. Njengoba kwakhe kumthunzi nje ngaphandle lapha. Imeli insizwa nentombi lapha. Umama wakithi yena ngelinye ilanga bathi bemile benze njalo bathi webantu ake nginithathe isithombe abaleka. Basengcono laba abaleka basabaleka bona. Hoy azimela nje futhi akuthi idiki impilo ephilwayo.
azinikele emanyaleni. Impilo ayiphilwa ngaleso sikhathi, ukuphilwa noma kanjani. Anginakungena wonke amanyala ayenzeka ngaleso sikhathi, ayenzeka namhlanje, nalokuthi kusuka umfana ajike abe yintombazane. Athi hayi, ngistabani, nami ngiwusisi, nami ngiwuthoko. Siyami, intombazane uyisibhodla nje ngezwi. Hayibo, isiwumfana le ntombazane. Ubona amantombazane hamba amabili, hamba nenye intombazane, bona umfana phela lenenye, leni intombi. Amanyala aphilwa ayenjalo, akuyonto eqalayo, yayinjalo ngaleso sikhathi. Yafika la eAfrika, isikhona futhi ngamandla, ize ngamandla. eSouth Africa ize yafakwa nakwi-constitution yakhona ukuthi banelungelo lokuba babe njalo. Amanyala sasinjalo nathi, lisho njalo izwi likaNkulunkulu, wasisindisa ngomusa wakhe, hayi ngemisebenzi emihle esayenzayo. Akathrekthwanga imisebenzi emihle yethu uJesu ukuthi asisindise. Wathrekthwa yibo lobumbi bethu, wathi ngizobakhipha, ngifuna ubakhipha at a very high cost to himself, here to die, to bring you out of that shame. Oh yeah, manjena ke uthi ke mase sifika verse 20 uthini ukuthi ke uma singasazohamba ngalendlela uthi asenze njani? Oh yes, asimfundanga kanje uJesu, asimfundanga kanje uKristu. Njengoba kukhona, angithi kukhona isonto lesidabane, niyawazi takhona, niyawazi, aniwazi? Hayibo, akhona abathi bona bamthanda uJesu, basiyamthanda uJesu, sizela ngothando, siyathandana. Namabhaya akhona la, siyathandana, sithanda uJesu. Nalo mfundisi wabathi hayi sibamukela ngothando. Uthando lukaJesu alubekezeleli isono. Uthando lukaJesu lehlukanisa ubuntu nesono. Akasho ukuthi imvelo yakhe vele isono siyimvelo yethu sonke, kodwa kuthiwa ke yenzani ke? Kuthiwa asenzeni? Khumulani, qhubeka. Khumulani umuntu omdala, khumula. Get rid of that. Lento ekuwe noma ngabe asikusho out of hatred. Masikhuluma ngalabantu abama isidabane, ama-lesbians nama-gay, asisho ngoba siwazona. It's not out of hate, it's out of sympathy, out of badabukela. Sabadabukela ngoba badlala omubi. Kuthiwa leyo mvelo enjalo ikhumule, get rid of it. Khumula. Ukukhumula kwenze njani? Kusho ukuthi ngithi I'm denying it. Lento efiswa umzimba wami, I'm denying it. Ngiyala ngithi no. Usho njalo umpostoli Paul ebhala uTimotheo uthi uma ufunda kwe-NIV, ngokuba umusa kaNkulunkulu ubonakalisiwe osifundisa ukuthi sithi
no. Eziganweni zezo awufunde khona lapha kuThithu 2, I think it's verse 12 mangaphosisi or 13. Awufunde lapha. Uyasifundisa ukuba Qala ngenhla ke. Qala khona ngenhla uthi uqale nje ngokuba umusa kaNkulunkulu wokusindisa ubonakalisile kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sigede ungakhohlwa nezimaluko zezwe. yes awufunde kulelo lakho ye-NIV. Wanophethe NIV. For the grace of God has appeared, that offers salvation to all people. It teaches us to say no to ungodliness. Yes, it teaches us to say no to ungodliness and what? And worldly actions, and to live self-controlled, upright, and godly life. Oh yes. Yes, umusa kaNkulunkulu ukhona ukusiza ukuthi sithi no. Ezinganweni zezo no. Noma zithi ziyasihlasela sithi no. Ukhuluma ucela umusa uNkulunkulu ngipha umusa ukuba ngikwazi ukuthi no. Abanye bahlushwa yileyo nto nobe sezinikele enkosini. Ehluleke ukuthi mayibhekana nezimo eziphambene nentando yenkosi ukuthi no. Kudinge ucela uNkulunkulu ngenezela umusa ukuthi ngithi no. Ngithi hayi angingeni mina. Yilokho ukukhumula ukumkhumula umuntu omdala uthi no kuwena noma zivuka kuwena ngaphakathi uthi no uzikhuze uthi no. Kuyezwakala bazalwane. Yebo. And then how can you know there's a positive side? Verse 25. Before school 25, sorry. 23, sorry. Oh yes. Be renewed in the spirit of your minds. Kubeka. Oh yes. Nembathe umuntu omusha owenziwe wafana nenkosi uJesu. Lwela lokho impilo yakhe benjalo umuntu kaNkulunkulu. Ukumfuza uJesu, ukummela uJesu. Lapho khona umuntu njalo kusho ukuthi you are representing the Lord Jesus Christ. Kuyezwakala bazalwane. I'm not going to belabor things edlule ngiye ku-25 so beyesothi athinde lawo uma inkosi ivuma kodwa yaneliswa ukuthi impilo yomntwana kaNkulunkulu iyokusho ungaphiki ukuthi ziyavuka lezi zinto ezindala ungakuphiki lokho kodwa uma zivuka yithi no Nkosi Jesu ngenezela umusa ukuba ngiqhubeke ngithi no. Mina yami impilo ifanele yenziwe ibe yintsha njalo. Yenziwe ifane nawe Nkosi Jesu. Ngifuna ukufana nawe Nkosi Jesu. Ngifuna uba njengawe Nkosi Jesu. I want to be more and more.
Omunye asikhulekele bazalwane. Amen.